Nina bendlovu edla kwabamadokotela nazi indaba ze1 KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazi ihloko zethu esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kukhunjulwe isilo umdlokombane. iMK Party inikele ngezindlu esikhaleni. Sanemukelene nabesilo kwindaba zethu ze1 KZN TV. Kubungazwa isilo esesambuza umdlokombane uZwelithini kaBhekuzulu ngomqhudelwano webhola kaNobhutshuzwayo labafana abancane. Emva kwemidlalo kube sekwethulwa kwesifundo ngayo kwebelu imbena inkabe enkulu kaBhusho obukhali. Kubungazwe impilo yesilo sesabuza uGoodwill Zwelithini ngokuthi kube nemidlalo yebhola yabafana abancane abaneminyaka engaphansi kwe-13 kanjalo nesifundo esichaza ngempilo yaso. Lo mcimbi ububanjelwe esigodlweni oSuthu kanti ubuhanjelwa amakhosi abantwana basendlunkulu nezikhulu ezahlukene. Indlovukazi kaMchiza uchaze ngokubaluleka kwalolu suku njengoba bekusuku lokuqala lokubungazwa njengoba laziwa ngokuthi King Zwelithini Day. uNkulunkulu namhlanje wenzile ukuthi kokuncane uNkulunkulu asinikeze khona sahlanganyela ukuthi alwenzeke lolu suku lube impumelelo njengoba libe impumelelo. Sakhumbula ukuthi umdlokombane wake wadlala ibhola. Sathi sifuna ukubona o1-1 bakusasa yikho sithathe under 13 badlalela iKing Zwelithini Trophy. Ikhona kizopresentwa la njengoba sengena kwisession yesibili. Emva kwalokho kuzoba into ezocontestwa unyaka nonyaka. Beyayeke umdlokombane abaphitheke ezincane eminyakeni edlule lamaklabhu amancane. Bekhona izingane sidlala njalo ngoba ubayede ubelwa nama social ills. Ngalesi sikhathi sonyaka izingane ayisabhali ayisayinase esikoleni. Sabona ukuthi ngalesi sikhathi kubayede ngoba ubengathandi bangene kuma social ba affect ama social ills. Sabona ukuthi asike sibaqoqeke laba lo under 13 ngoba usungena estageini ungadideki awudlala ibhola ukuze ube healthy because ubayede wanted a healthy lifestyle. uNdlunkulu Mazungu kanye nendlovukazi uMandlovu wakwaLinda uZulu bebeyingxenye lolu suku kanti nabo badlulise ukubaluleka kwalolu suku kanjalo baqhakambisa nezimfundiso ezinhle ezashiwa umdlokombane. Ilweni nje kuneyinsuku ezenzeke ezinye zibebhlungu ezinye zibemnandi kodwa lwanamhlanje lokukhumbula nje ubona zonke izinto ezinhle ubona zonke izinto ezazenzima nedlula kuzo nemthwala yethwele nobuhle nje nokuthanda isizwe athi abantu bakababa siyalikhumbula lolu suku siyajabula futhi ukuthi sibe nenkumbulo singagcini nje ngokukhala kodwa sikhumbule izinto ezinhle. Wasithathwa umdlokombane wasibeka lapha phezulu. Sasikade si umndeni nje ohlakazekile. Wasikoqa, wasithanda. Sisikhomba isishagalombili emva koba kwelembe. Inkosi ethe yasiphatha ngobuqotho nangobulungiswa nangokuhlonipha nangentobeko kodwa elimele iqiniso. Inkosi ekade ikhuluma ilwela abantu bayo ngesikhathi sonke ifisela abantu bayo okuhle ngaso sonke isikhathi. Lo obhekelela inhlangano iBayede Heritage Trust uGugu kaMavundla Ngcobo uveza ukuthi banesifiso sokwenza sigcina amagugu njengoba kunezimpahla zesilo ebezikumbukiso ukuthi isilo sasishiya nani sibe yigugu kangakanani empilweni zethu. Sizamileke okunye sikwenzile iexhibition eshoyo ukuthi iqala la isilo sakhele phezulu kwesihlalo sesilo sisodwa amaZulu isihlalo asakhelwa inkosi uShaka. Amakhosi alandele ahlezi isihlalweni seLembe. So usiphathile ke isihlalo seLembe kwaze kwasefika isikhathi sakhe sokuthi aphindele eNyandezulwini. Lolu suku olubizwa ngeKing Zwelithini Day luzobungazwa minyaka yonke njengoba liqale ngemidlalo yebhola. Ezindabeni ze1 KZN TV kube kuthi abantu maphumulo kwaNongoma.
Zesuliwe inyembezi zeminyaka zomndeni wakaNxumalo kanjalo nowakaDlamini endaweni yasoGobandlovu ngasesikhaleni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal enikelelwe ngezindlu kanye ke nempahla yonke yaphakathi endlini. Lemndeni ebidonsa kanzima ingenazo ke indawo zokufihla ikhanda itakulwe iqembu leMK Party ngemuva kobakela ihlonza ngesikhathi liqhubha umkhankaso wokhetho okungena umuzi nomuzi ngenyanga kaNhlaba kulonyaka. Kube izinyembezi zenjabulo emndenini emibili wakwaDlamini nowakaNxumalo eGobandlovu kuWard 14 ngaphansi komasipala uMhlathuze ngesikhathi iqembu umkhonto wesizwe party linikelela ngezindlu. Lemndeni ibihlala ngaphansi kwezimo ebezingagunyisa imathe. uLizzy Dlamini ohlumuleke ngendlu uhlala ke nobaba wekhaya uthi usola amagama okubonga. Ngibonga kini nonke akekho ngimshiye ngaphandle. Ngicela uNkulunkulu enibusise nonke engeneni kwenu nasekuphumeni kwenu. uNkulunkulu eniqhube ningasizi mina ngedwa. Ukube nizosiza umhlaba wonke. Ngisho abaphansi kwamaprince. Ngisho noma ngaba abanjalo amafelakazi intandane ihlupheki abangasebenzi. uNkulunkulu enipha amandla ukuthi bethola umsebenzi besebenze. Noma kulikhuni emhlabeni. Kanti kuphinde kwanikelelwa ngesihlalo esinamasondo kubaba waleli khaya ongasakwazi ukuba ke ihambele. Omunye wesifazane ohlomule ngendlu naye uthi usenenjabulo manje ngoba usenalo ikhaya. So MK uma ufika ngangakholwa ngoba kwase kunesikhathi esiningi futhi ngingasathanda umuntu ozolokho efika ezongitshela ngalento baba befika bakhulume kahle bese behamba benganginiki usizo. Ngiyambonga kuNkulunkulu ukuthi ekugcineni sengize ngalithola uphahla ngenxa kaMK ngenxa kaSindi owakwazi ukungixhumanisa. Lo oxhase ngokuboka kwakhelwe ke lemndeni izindlu ongumqondisi wenkampani Thuthuka Trading and Project uVusumuzi Hlophe uthi beluleka isandla emva kokubona isimo lemndeni biphila ngaphansi kwaso. MK ayine MK ibhale uWanda ngesiliba lesibongo sakhe ila khona esazijuba khona nonkosikazi ukuthi asizobuka sithuthukana ukuthi singalekelela kanjani. Ila isafika khona safica usizi sifica umuntu omdala elalakade lina ngayizolo safica eneke impahla phandle kade endlini lokho kubephila impilo ukuthi uma lina la isimkhona uma lina izulu beneke impahla umsebenzi wakhe bekuyiloyo. Ikhona enye indlu esizoya kuyona njengamanje eyakhiwe nayo iphelile complete isimo sazo ziyafana. Leyo ndlu yona ke okwayo bekuhlukile umuntu esifazana obesehlala emizini yabantu owabhidlizelwa umuzi ngecampaign yelinye lamaqembu ezepolitics wawubhidliza umuzi uthe sekubhidlizile umuzi kwangabe sekubalula kwakhe from 2019 ngoba sifika thina izolo safike salekelelana nalenhlangano ekhona sakhanda lo muzi esukhandile kwesibili. Sisayimisele ke ngokusebenzisana noma nokulekelelana nabo uma kuukuthi kungebona bodwa noma ngabe ubani obhalayo ukuthuthukana acela usizo sesimlekelele miningi imizi eminye siyakhile miningi esekuprocess esisayakha njengamanje. Iqembu leMK Party lithi ziningi izindlu selizakheleke amalungu omphakathi lisazoqhubeka futhi lilakheleke neminye ke imndeni edingayo. Lokho kwenzeka manje kusafana ngithatha njengokuthi isiqalo njengoba sichaza ukuthi ziningi izindlu ezikhona ezisazovulwa kwayona lebe kufanele izovulwa umsholozi but ngezimo zokubambeka zemhlangano ekhona akakwazanga. So into ezokwenzeka into yokuthi uma kudlula umhla ka15 December la siyogcwalisa khona iMoses Mabhida sizobuya ke sesizoyivula lezo zinto. Ezindabeni ze1KZN TV kubi uNkosenhle Mthembo eGobandlovu. Abezokuhlenga kwezasemanzini National Sea Rescue bathi ke ngokocwaningo labo kuveza ukuthi ke yintshe eminza kakhulu olwandle naseyindaweni zokubhukuda njengoba iningi lawo ke iminzi ishona ezindawini ezisuke zingenabo abaqaphi. Lenhlangano ebhekelele utakulo olwandle isho lokho kulandela izihombe eziningana zokuminza ke kushona abantu olwandle lase Richards Bay Alkanstad naseyindaweni zokubhukuda nje singaphansi komasipala uMhlathuze. iNational Sea Rescue ithi iningi labantu liminze endaweni lapho kusuka libhukuda khona kungekho khona abaqaphi. Lokhu njengoba sokuyinsakavukela umkhulu wesidaba lapho kuminza khona kushona khona abantu ezindaweni zokubhukuda ezahlukene ezingaphansi komasipala uMhlathuze. Kunye okwenzeka ke sesikubone okuningi ukuthi kulezi ndawo lezi ezingenawo ama lifeguard ilapho khona ke esesibona ukuthi abantu baminza khona and lapho nje sesithi akuphephile ngoba ke sesithi abantu babhukude kule ndawo vele nama lifeguard and ngazikhathi zonke babuke lamaduku asuke bekwe ngama lifeguard phecelezi singathi ngama flag and babhukuda ngaphakathi kwawo
and baloko belalela ama lifeguard ukuthi athini na. So ke kulezi ndawo lezi ezingena ama lifeguard bayaya abantu khona ngoba lezi ndawo lezi azibuya ingabikho enforcement lapho kucheckwa khona ukuthi akungeni notshwala ngoba bayakwazi ukuphuza khona. Kuye kwenzeka ukuthi bamenzeka abantu apho ngoba sesisho sithi ungaphuza utshwala uyobhukuda noma ukuthi awuzongena ngebhoat ungaphuza utshwala ungene ngebhoat ngoba vele umqondo wakho usubunciphile kunomqondo osubunormal. So ke siyasibacebisa kanjalo bathi noma ugade ingane ungaphuzi futhi okunye sesithi ungabra inyama okanye wenze anything engabe zokuba distraction ukuthi ungakwazi uyibona ingane yakho. Ngezikhathi zamaholide amalungu omphakathi ahambela kakhulu kwizindawo zokubhukuda. Lenhlangano ebhekelele kuTakulo olwandle ithi okunye eqaphelile ezigamekweni zokuminza kushona kwabantu yilabo abasuke bengakwazi ukubhukuda. Ithi izoba nezinhlelo zokuhambela izindawo eziqhelene nolwandle ukuze kufundiswe ngokubhukuda. Sesukubone ke ngoku ukuthi abantu abamenzayo apha ngabantu besuka phakathi lokho singathi inland la KwaZulu Natal. Lezo ndawo lezo ke sijonga ukuthi sizitargete ngonyaka ozayo ngoba siyile kwezinye zazo. Kodwa ke ngoku zikhona ezinye esingakafikeleli kuzona esithema sesibuka sabo ukuthi abantu abamenzileyo khona ngabantu abasuka khona lapho kwezo ndawo. Kwezindawo ke ezifuthi ezinganzelelwanga ukuthi abantu babhukude kuzona zinalento esuke esithi ngama drop off lapho athi umuntu ehamba nje amanzi emancane then emva kokavela abeseshona and uma ungawajwayela amanzi noba ungakwazi ukubhukuda awukwazi ukuthi uma usushona ukwazi ukuthi ubambe umphefumulo wakho ungaphefumuli ngoba uma ubambe umphefumulo wakho ungaphefumuli then amanzi azophinda akunyuse then ukwazi ukubhukuda uyophumela ngaphandle. Iqwashisa amalungu omphakathi ukuba kaqale qaphele indawo asuke ezoyisebenzisela ukubhukuda ukuze kaqikelele ukuba kaphephile. Ufika kwendawo lapho uzobhukuda kuyona sithi awufika ungene emanzini ufika uqala uwabuke buka i-area ubuke futhi nokuthi athina ama-signs akhona alapho ngoba asube khona amabhodi ebhaliwe axwayisayo ukuthi le ndawo akubhukudwa kodwa abanye abantu thola ukuthi bayangena ke bayabhukuda uyayibona. So ke sithi abantu ababuke babuke lokho. Okunye siyabantu abasebenzisa amafoni abo kunalento esibiza ngoba i-rip current sorry. So uma sikhuluma nge-rip current sikhuluma ngalamanzi asube emphusha umuntu emphushela phakathi. So kufanele ukuthi babuke abantu ukuthi kule ndawo zobhukuda kuyona ayikhona lento ekuthiwa i-rip current ngoba abanye uthola ukuthi uma benganotisanga ukuthi current kanjani ngalolo suku noma umuntu angafikanga wabuka uye abanjwe i-rip current angazi uzophuma kanjani make sophuma nge-rip current kanti sesithi abantu abangabhukuda i-rip current. Ezindabeni ze1KZN TV kube Nkosenhle Mthembu eRichards Bay. Abafundi besifazane bezikole zamabanga aphezulu ezili-16 batholeke ithuba leyingqayizivele lokuthakela kulwazi ngamakhono ahlukene kwezobuchwepheshe besimanje manje esikhungweni semfundo ephakeme i-DUT eThekwini ngaphansi kohlelo olubizwa iRobogel. Lokhu kwekuhloswe ngakho kokwandisa besifazane kulomkhakha. Njengoba singenele isibalo sabesifazane emkhakheni wezobuchwepheshe besimanje manje ikakhulukazi obuthinta okubizwa ama-robotics kubanjwe uhlelo lokuhlomisa ngolwazi abafundi besifazane esifundazweni. Zizobe zifundiswa around izinto ezifana no artificial intelligence, internet of things, programming, electronics. Lezi ngempela okuyizona ezibalekile mawuyibuka ezixhumana ngqo nama-STEM fields noma ama-STEM careers okuyiwona adingakala kakhulu esikhathini samanje and okuyiwona la abantu besifazane engasho ukuthi bancane khona. So lolu hlelo lolu luyashintsha noma inhloso yalo kuukushintsha leso simo leso khona sokwazi ukuthi nabantu besifazane nabo bathola amathuba. Siyazi ukuthi sivelaphi masibuka nehistory yale country le ukuthi abantu besifazane bebengenawo amathuba and lolu hlelo lolo liyabagqugquzela ukuthi nabo bayakwazi njengalabo abesilisa nabo abafana nabo ukuthi njengoba benza nabo izinto ezibukwa yizwe nabo futhi ngokunjalo bangakhona ukwenza lokho. So siyabagqugquzela. Lolu hlelo sekungokwesithathu lubanjwa kanti lugxila kubafundi bebanga lesishiyagalombili kanye nesishiyagalolunye bezikole zasemalokishini kanye nasemakhaya eyingenazo ezobuchwepheshe besimanje manje. Omunye wabatholele lithuba eliyingqayizivele uthi ke balithakasela kakhulu. Being able to be introduced to a subject with IT, coding and robotics is an experience for us to know the future fields that we can go into and branch off into.
because IT is the future of things, and everyone knows IT, AI, it's taking over the world undoubtedly. So you should be able to interact and be able to know, understand IT and everything else that goes on with it. So it's something we're really looking forward to. The 5 girls and I, as well as our teacher, we're enthusiastic about it. We're ready to learn, develop and interact with others who work with it hands-on. So it's something that we're really looking forward to. Ngaphandle kokufunda ezincwadini ngalomkhakha, abafundi bazophinde benze imisebenzi eyahlukene ukuhlola amakhono abo, kanti kuzoba nemiklomelo eyahlukene. Abanye babasunguli balolu hlelo bakhuthaze abazali ukuba ke bavuleleke ukusiza abantwana babo, ikakhulukazi abakhombisa intshisakalo ngalomkhakha ongeminye yethathwa njengengandile. We also need to educate parents about technology and how it impacts these girls' lives, because when they look at it, they think it's a man's world, but it's not, because we as women, we can do it. So there is so many opportunities in the technology world, but we just need to give them the opportunity. And that's where we fit in to train these girls. As Lenovo, we also offer bursaries, not only to students that are from local, but from the village or from the rural areas. We offer bursaries, and that announcement goes out every year. We do learnerships as well. Endabeni ze-1KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Ake siyetolene nebesilo sophinde sibuye futhi nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1KZN TV. Nazo kwizona ezihamba phambili namuhla. Kukhunjulwa isilo umdlokombane, i-MK Party inikele ngezindlu esikhaleni. Isifundazwe KwaZulu-Natal esingezinye ezihamba ke phambili kulezo eziheha ivakashi ngesikhathi samaholide kusuka indabeni zokhahlamba kwehla kweindaweni ezinolwandle kuze naseyilwaneni ke zihamba phambili. Indawo yaseHowick maphakathi nesifundazwe idume ngezikole ezizimele okufunda kuzona ke ingane zomntakabane kanjena neindawo ke zokuncebeleka. Umasipala kwasemngeni uthi usukulungela ukwamukela ke ivakashi ngalesikhathi samaholide okuphela konyaka. Imeya yomasipala umngeni uChris Pappas uthi kusezandleni zabo ukuqinisekisa ukuthi izivakashi ziyazi ngezindawo zokucebeleka ezikulomkhandlo. Njengoba sekuzongena uDisemba noma usungenile uDisemba ifestive, kubalulekile thina njengomkhandlo simema abantu lana emngeni uzovakasha indawo zethu. Siyazi ukuthi makufika abavakashi kuzojabula indawo noma kujabulela indawo, bafika bazothenga impahla zakhona baye kuma restaurant, bese umnotho wendawo uyakhula, makhulu umnotho wendawo abantu bayaqasheka, maqasheka abantu isinto bakwazi ukufaka etafuleni. So umsebenzi wethu njengomkhandlo ukutshela abantu base South Africa yonke ukuthi thina sinendawo enhle, sinendawo ephephile, sinendawo ehlanzekile, abantu mabefika lana bazojabula babona lokho khona. uPappas uthi zikhona izingqinamba zengqalasizinda ikakhulukazi yomgwaqo. Imigwaqo iba inkinga kwezinye indawo, so le migwaqo bakhala ngazo imigwaqo ye Department of Transport ehlela ngaphansi kwa Honorable MEC uDuma. Kade sokwele simbhalelo uMEC simcela ukuthi alungise imigwaqo yethu, kodwa akaphenduli nokuphendula. Kodwa lokho sekujwayelekile, so into esizamayo ukusebenza namankampani njengoSAPI nathi njengomkhandlo nabalimi ukulungisa lapho sikwazi ukulungisa khona. But into ejwayelekile ukuthi uDepartment of Transport akangeni kakhulu endaweni zasemakhaya. Kanti unxuse izivakashi ukuba zingene kulomasipala zingadluli ngendlela. eThekwini uma uyakhona uzoyobhukuda kuphela olwandle, kodwa lana emngeni kuningi ungakwenza. Ungavakasha ama canopy tours, kuneziqiwi, kunendawo zama arts and culture, kunendawo zokudla, indawo zengane, kuningi abantu bangakwenza lana. Uma ufuna ukuya eThekwini uyobhukuda kancane ungaya khona ubuye i-hour kuphela. Ezindabeni zo-1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngiseHowick. Ngqongqoshe umnyango wezemidlalo uciko namasiko KwaZulu-Natal umuntu omuhle Khawula uthi ngamampunge embiko yokuthi ke akukho ukuqhubeka ungakhiwa kwendawo ukuzivocavoca eyakhiwa ke Newcastle ebizwa ngeMonte Vista Fitness Center. Lokhu kusho emva kuba ke kutholakala incwadi ebiveza ukuthi lo mnyango wakhokha kepha kumsebenzi kawuqhubeki. Ungqongqoshe uKhawula bese ivakashela le ndawo okuyilapha afika aqinisekisa khona ukuthi impela konke kuhamba kahle. Uyichithile ungqongqoshe uKhawule ukuba kawukho umsebenzi oqhubekayo lapho kwakhiwa khona indawo yokuzivocavoca eNewcastle. Lokhu kuzemva kokuba kukhona obhalele ihhovisi likaNdunankulu eveza ukuba umsebenzi waqala ngonyaka ka-2017-18 awuyiphambili. This was a terrible lie. Amanga lawa alihlaza cwe ngoba
uma ufika la kunefence u2.4 kilometers esiyenziwe. Kunezindawo zokudlalela ezama-combo court, kuney'ndawo ze-drainage, bayazi ke o-engineer ngolimi lakhona ama-storm water no-drainage nani. Kune-sewer, iy'ndawo zokuhambisa indle esezikhona la ngaphansi. I-earthworks eningi esiyenzekile la ukulungiselela ukuthi izinto eziningi ezibhaliwe zenzeke. Uqhube ngokuthi sekukhona isigaba esesiphelile sokwakhiwa kule ndawo. Ngokwemibiko ke esiyicoshayo yomnyango kanye nomasipala njengoba sikwenza lokho sibambisene sikwi-partnership, uphase 1 usuphelile, uphase 1A. Siku-phase 1B manje. Njengoba nje kuduma ogandaganda emva kwethu engikhulu ukuthi abafikanga kuleli sonto ngoba ngithe ngizala, njengoba kuney'ndunduma zenhlabathi ezikhombisa i-earthworks eyenziwe nesenziwa, okukhombisa ukuthi bekungeke kuthwalwe le y'ndunduma zenhlabathi zizobekelwa mina nobaba meya la kule site. Uyenziwa nje umsebenzi, kuhamba kahle konke, ngakho ke siyaqhubeka ke konke okwenzekayo nosekwenzekile ukuze sikwazi ukuthi ke sidlulisele umbiko kumhlonishwa uNdunankulu ukuze akwazi ukuthi ke aphendule ke lensumansumane athunyelelwe yona, ngoba sengikubiza ngensumansumane ngoba kuyacaca ukuthi amampunge into engekho. Kanti umeya wamasipala eNewcastle uXolani Dube uthi nayo ngomunye wabantu abawuqaphile lo msebenzi. Ngithokozela ukuthi uMEC ukwazile ukufika wazoyibonela ngoba mina sengike ngafika kaningana kulezi ndawo. Akusiyo ke into entsha le ebiqala ukukhulunywa namhlanje mhlonishwa uGabisa. Into nje bonke osopolitiki abantu mabefuna izinto abangakhuluma ngazo nabazobukwa ngazo ngabantu bese bekhuluma ngayo. Lokho bekwenza ukuthi yonke imisebenzi yenziwa umasipala waseNewcastle mhlonishwa uGabisa siyilandelela eduzane ngoba siyakholelwa ekuthini kufanele ukuthi masibantwini sifike sethembise kube ne-accountability, sibuye siyophendula futhi ebantwini ngoba part of ukuphendula kuhambisana nokuthi ube informed ukubona okwenzeka bese ubuyisela impendulo kubantwini. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseNewcastle. Ake sithi ishelele itolo nenabeselo sophinde sibuye futhi nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo kwezona ezihamba phambili namuhla. Kukhunjulwa isilo umdlokombane. iMK Party inikele ngezindlu esikhaleni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.03 maqhathaniswa nedola laseMelika, libe ngu-22.98 maqhathaniswa nopondo waseBrithani, libe ngu-19.08 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Uthi intengo yegolide yona ibe ngu-$2,638.34 ounce, kanti intengo yayo engahluziwe yona ingu-$72.09 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Abahleli bomjaho waminyaka yonke wezokugijima iComrades Marathon sebememezela ukuthi ngaphezulu kwenkulungwane eyodwa imingenelo yabagijimi esavulelekile yomjaho ozobeka ugijinywa okwehlandla lama-98. Kukhuthazwa kwabagijimi abazimisele kuba bobhalisele lo mjaho waminyaka yonke webanga lika-87.7 kilometers. Ngonyaka ozayo uzobe kugijinywa kwehliwa kusuka kwemgungundlovu kuyiwa eThekwini mhla zi-5 kuNhlangulana uJuni ka-2025. Abagijimi ke bangathola imingenelo yabo kwiwebsite yeComrades Marathon ethi ke www.comrades.com noma kwiComrades app, kanti imali yokungenela umjaho ayikashintshi isafana neyangonyaka u-2023 no-2024. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Nina bento lebande ngodonga kwela kethu kwaNongoma kwamzimba umntwana nethimba lonke nje le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulies Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.